kahle kahle ayisasayizwa kahle lento esinini sinika yona ngaphambili sesincamela ukuthi mhlambe sizwe lokho kungemuva ukuthi khona kunjani lokho abakubiza nge-chocolate box. Hayibo. Yebo. Mama Ngobeka ngikulalela. sakwenza-ke lokho kwalunga ngoba ngiyacabanga ukuthi nawe futhi akufikanga kuwena uyaqala ukuzwa ngami namhlanje. Kodwa kukho konke-ke lokho benginesifiso sokuthi mhlampe lento engayizwa laphana ngiphinde ngikwazi ukubuya ngizoyidlulisela kuwena ngikwazi ukuyithola kuwena. Umina? Ngiphinde nginibingelele futhi babukeli be-Blaqlife TV. Igama lami ngiwuStufuza Dlangamandla Izulu. Umgwenyankomo Savukazi Mvuleni. Intokazi ezelwa Mamkhize. Namhlanje sekuhlelo esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Ngihleli nolokhuzana namhlanje ozosichazela kabanzi ukuthi uze ngani la ekhaya namhlanje. Sawubona. Yebo mama njani? Ngiphila kunjani? Siyaphila. Sikhona nathi sicela ubulisa ababukeli emakhaya mase sichazela ukuthi uze ngani namhlanje. Yebo ngicela ukunibingelela ababukeli emakhaya. Udaba olungilethela namhlanje ukuthi ngizoconfessa kahle kahle kuma wengane yami. Kahle kahle hayi ukuzoconfessa ukuzocela. Khona isicelo ebenginaso kuyena. Okay, sicela usichazele ukuthi ucelani ke. Lana mama kuye kwenzeka izinto ezifana nokuthi njengoba sisuke sihlezi nje sinabafethu sabonisana ngolunye udaba lokuthi kahle kahle ingaphambili umuntu osifazana asisalizwa kahle. Sase sibona ukuthi mhlambe sizame ezinye indlela zokuthi size ukuthi ngemumva khona kunjani. Kasim2. Yebo mama ku chocolate box bakubiza kanjani. Yo. Okay, so nagcina phi ke namajita? Ukusuka kwethu namajita sahamba sayothenga. Ukuthenga kwethu ke ilapho khona esa experience akhona ukuthi kahle kahle imnandi lento esithola lapha. Ngaze Kanti hayi ukuthi ila kuphuma khona izinto kuphela khona kufanele kubuye kungene. Hey. Ukwazi wami ke lapho anginalo ulwazi kahle kodwa engikwazi ukuthi lento engayizwa lapha yayimnandi futhi yangichaza. Alright, uphi umehluko ngaphambili nangemumva ngokuzwa kwakho? Mama umehluko lapha angikwazi ukuchaza into engachazeki leyana kodwa engikwazi ukuthi lento engayithola lapha yangenza nami ngazizwa ukuthi cha impela ngiseyindoda. Ngokumazi kwakho uma wengane yakho unjani umuntu onolaka noma umuntu ophansi noma uyahlanya noma unjani mangase umcele lento le mawubhekile uzozizwa kanjani? Umama yena umuntu oright onomoya omuhle ophansi kodwa ke umoya wakhe omuhle ophansi uyafana nangokucasuka kwakhe. Lento ngiyacabanga ukuthi mangingamchazela ngayo noma ngizama ukumbonisa ngayo engayithatha mhlambe ngesinxele kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlambe singagcina sifikile sivumelwaneni sokuthi sokwenza njani inqoba phambili. Ngoba ahlahle lezi zinto angifuni ukugcina sengizenza kwabanye abantu ngithanda yena lento ngifuna ukuqhubeka ngiyenze naye kahle kahle. Kodwa ke endlini ke niye nixoxele nje ngezinto ezicishe ziyele ngalapha noma nje uzobe kuyibhom nje kuzovela kube kusha kuyena. Ngicabanga ukuthi nje asikaze sikhulume ngazo into ezifana nalezi. Ingakho ngize ngakhetha ukuthi ngibhalele lapha ngoba ngifisa ukuthi nje ngimazise ngayo lento le. Abantu abafani kunabantu abagangile kunabanye abantu nje okay abaphila abantu abanormal. Yena ukanjani uma ingane yakho? Hayi umama uyayithandela ucansi Nkosi yami ngicela nje ukuhlambuluka lapho uyayithandela ucansi umama. So mhlambe ngeke azabe nenkinga etheni mawucela uSimthu. Ngiyacabanga ukuthi ngeke azabe nenkinga kodwa njengokumazi kwami ngicabanga ukuthi uzoba nalo ulaka kodwa ngiyacabanga ukuthi ogcina sifikile sivumelwaneni sethu sokuthi siyenze lento. Mase abantwana nibathola kanjani? Abantwana ngoba senginabo vele ababili. Oh so right. Yebo sekwanele manje. Sengibona ukuthi okungcono angenze ngalendlela. Mangabe ethi mama yena ngeke azakhona because mhlambe uke wezwa indlela thizeni ukuthi labantu laba bagcine sebengasakhona ukuzibamba if ukuthi bafuna ukuyethu endlini encane. Athi yena akazingeni mhlambe ungamela uthatha omunye ongaba umna kwabo. Ungayivuma into enjalo? Hayi ukuthatha omunye umnakwabo kuzongilimaza kakhulu ngoba yami inhliziyo ibhekene kuphela. Kusho ukuthi mawukuthi uyasenqaba isicelo sami kusho ukuthi kuyobe sekuthi siyaqhubeka nendlela ebesenza ngayo. Mhlambe ngibuye futhi ngiphume namajita siyontshontsha siphinde kuleya ndawo.
Sike sizama ukumthinta. Hayi angazi, mina angazi lento. Hello. Yebo. Yebo, kunjani? Yaphila. Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza dla ngamandla from Blaqlife TV. Hambe semqashini. Angizwanga? Yebo. Angikuzwanga kahle Yebo. to 10. Yebo ngiyakuzwa. Alright, ukuhlelo la sibiza ngokuthi sikhipha khona izimfihlo. Yebo. Ngihleli nomuntu wakho la. Uthi khona into afisa ukuthi akutshele yona. Ngicela umlaleli. Mngami uyaphila? Ngiyaphila sithando sami njani? Ngiyaphila Themba lami. Mama yazi nginenkinga la. Bengicela ukuconfessa lapha kuwena. Yebo ngikulalele. Kunesenzo lawo esibi engasenza. Ngahamba ngayothenga umuntu kahle kahle ukuba ngenze naye ucansi. Angikuzwa ngiqalela phansi babe. Mama ngihamba nabafowethu sahamba sayothenga imizimba yabantu yokuthi sikwazi ukulala nabo senze nabo ucansi. Hayibo kanjani manje sithando sami ngikhona? Ngiyazi mama ukuthi lento izokuthusa kodwa ngangikwenziswa konke lokho ngangikwenziswa izathu enginamahloni ukuzisho kuwena njengamanje. Iziphi lezo izathu kodwa engakwenza ukuthi uzoyenza lento? Yazi mama sake saba nokubonisana la nabafowethu ukuthi kahle kahle asisayizwa kahle lento esinika yona ngaphambili sesincamela ukuthi mhlambe sizwe lokho kungemumva ukuthi khona kunjani lokho abakubiza nge-chocolate box. Hayibo. Hayibo. Yebo. Mama Ngobeka ngikulalela. sakwenza-ke lokho kwalunga ngoba ngiyacabanga ukuthi nawe futhi akufikanga kuwena uyaqala ukuzwa ngami namhlanje. Kodwa kukho konke-ke lokho benginesifiso sokuthi mhlampe lento engayizwa laphana ngiphinde ngikwazi ukubuya ngizoyidlulisela kuwena ngikwazi ukuyithola kuwena. Umina? Sithandwa sami ngoba ngisho nje ukuthi ngicela ukuyithola kuwena. Hayibo kanjani manje leyo nto kangiyazi laphi mina? Yonke into mama inesiqalo kodwa yikho nje ngithi ngicela nje ukuzwa kuwena ngoba iphutha wasekuqaleni ukuthi ngihambe ngiyothenga kubantu ngazi ngibonisane nawe ukuthi ngangibuka ukuthi izinto ngiyisaba ngendlela e-right phakathi kwami nawe yikho ngakhetha ukwenza ngale ndlela engenza ngayo. Mana-ke sithando sami ngicela nje ube honest kumina. Ngesikhathi uyothenga wakhondomayiza kodwa. Mama abangeke ngihlale ngingakhondomayizi lapha ziningi izifo ey'khona. Wathola-ke ukuthi nini hayi la kusimo usuku ziyavuma ziyabuya. Ngiyazi lento ibuhlungu kodwa khona kwakumnandi. Hayibo. Hey. Ngeke iyangithusa lento ngitshela yona mina manje. Iyangithusa ngempela. Mama ngicela Manje ungixolele ngidela ukuthi ngesenzo sami. ngifinike mina. Bengicela nje ukuthi ngokuqala nje uqala ungixolele kuqala ngalesi senzo sokuthi ngihambe ngiyothenga ngaphandle kokuthi ngize ngibuye ngibonisane nawe ngalo lolu daba. Ngiphinde futhi ngibe isicelo sami sisamile sokuthi mama ngicela ungizwise lento engayizwa lapha. Ngayizwa ngayithanda ngayijabulela. Userious ngempela ngalento? Mama ngoba ungazi ukuthi angiyena nomuntu othanda ukudlala kangako. Manje-ke mina uyangicabangela kukho konke lokho ufuna ukuthi ngikwenze. Ngoba ngicabangela mina ukuthi impilo yami mhlampe ngisazoqhubeka ngibe normal noma nje kuzoba nenkinga. Noma cha mak-enjoye wena nje wena uqedile. Cha mama okusho ukuthi ngoba nalapha beyidayisa lento efanayo kusho ukuthi iy'nkinga zakhona angicabangi ukuthi zikhona inkinga ongaba nazo. Mhlampe inkinga engaba khona singakwazi ukuthi siyilungise sisobabili ngoba phela sibambisene angithi. Yo. Kulungile singakwazi ukukhuluma mama ngibuye. Hawu ngiyabonga. Kulungile sokhuluma mangifika endlini. Yebo ngiyabonga Themba lami. Alright babe. Hayi angazi noma ukukhuluma kwenu uma efika endlini
ukuthi mhlambe uzohambe lokho ecabanga lento ayigcine seyivumile noma ngokumazi kwakho ucabanga ukuthi uzofika athini endlini? Kodwa nje umama ngoba uqale wawuphakamisa umoya kodwa ngibonile ukuthi ekuphetheleni kwayo le ndaba yethu bese wehlisile umoya. Ngiyacabanga ukuthi usengavumelana nesicelo sami. Manje awunalo uvalo lokuthi uma ngabe kuthiwa usuzwile kanje aqhubeke hlembe naye uma ngane yakhe avuma. Awunalo uvalo lokuthi ungaze ugcine uthanda abantu besilisa? Lutho uvala nginalo ngoba ngibona ukuthi ngiye ngithanda abantu besilisa. Ngoba ngithanda yena umama, ngithanda yena ingakho sengicele nakuyena ukuthi sikwazi ukuthi ngiyenze naye lento. So the time kade usekuthengeni uye wazivikela kodwa? Ngazivikela. Yebo mama ngaligqoka ijazi futhi ayinokuthi ngaligqokiswa khona lapho. Ma Jesu. Angazi mina angifisa ukuthi ngihambe kabanzi but ngokucabanga kwakho izinto ezisetshenziswayo mhlambe angeke awunazi allergy yazo noma uma wengane yakhe angeke azabe allergic ukuzona uma ngizoqalisa le lento efuna ukuyenza. Hayi angicabangi ukuthi soba nama-allergy ngoba mina seke ngayenza vele before sekungaba kuyena kodwa naye ngicabanga ngoba angiboni ukuthi uyileyo muntu loyo ongakwazi ukuthi ebe-allergic kwizinto ey'fana nalezo. Ngike ngakubuza ekuqaleni angifuni ukuphinda umbuzo wami but ngoba nakho ngibalekelile kodwa ngiyakucela just go deeper ukuthi what's the difference between sim 1 no sim 2? Mama impendulo yami lebe ngisho Wasmile bo. ukuthi lento engayithola lapha ngoba bengichazile ukuthi iyangijabulisa. Wajabula. Wenza into ongakazi wayenza before. Yakwakuyisiqalo sayo kodwa ngingazizwa nje ngikhululeka nasemoyeni ngiqeda kuyithola lento. Manje okay njengoba usekuthengeni wagqoka okay sure grand chap but mawusukuma wengane yakho ufunde kuphi noma uzofunda kuphi ukuthi kufanele mase ufika emashumini ukhululeke ngaphakathi noma ukhululeke ngaphandle and if uyakhululeka ngaphakathi uzo affecteka kanjani yini into errong ezokwenzakala kuyena? Konke lokho ngiyacabanga ukuthi sokwenza sisobabili solwenza ucwaningo kahle kahle ngayo yonke lento ngaphambi kokuba because I think lento idinga ucwaningo. Yebo mama ngiyacabanga ukuthi nje ngoba ngisho ukuthi soyenza sobabili ucwaningo sikwazi ukubonisana sibone indlela yaphambili. Manje mawuba addicted kusim 2 and uthola ukuthi umama mhlambe anizwani kahle kahle noma kuthiwa wena right kodwa yena akabi right. Mase kufika la ekuthenini khona wena usuhlezi ufuna usim 2 uzokwenza njani if ukuthi umama ufuna ukuba right and wena awufuni ukuya lapha kusim 1? Uzomenza kanjani ukuthi yena abe right? Ngizomenza nje ngokuthi ngoba naye ezokwazi ukuthi ngijabulise ngosim 2 wami naye ngizokwazi ukuthi ngimjabulise mawukuthi udinga ukuthi ngiye kusim 1 wakhe anginankinga nokukwenza kokubili. Siyabonga kakhulu ukuthi uzivakashele kuhlelo lethu kodwa ngiyacabanga ukuthi ngelinye ilanga socela uma wengane yakho umbuyise mhlawumbe singambhukhela i-counselling. Akunankinga mama mawuthi lokho kuzosiza. Ngazi nizibonelile nani ukuthi kunzima kangakanani la mnyango. Ngicela ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare yonke indawo la ongashare khona nginithanda kakhulu. Bye. It's the Blaqlife TV.